Ethuba sikhuluma ngethuba. Ithuba lihlukaniseke igabanyana ezimbalwa. Kukhona ithuba olubonile awangalisebenzisa. Kube khona ithuba eligejile ongalibonanga sidalo. Kube khona ithuba olubonile walisebenzisa. Bese kuba khona leli thuba leli olitholile wase wadlala ngalo. Njengoba namhlanje nila niphelele la, sicela ukuthi silalele ukuthi ithuba konje ungalisebenzisa kanjani. Ukhona umfundisi otrendayo kulamalanga uthe mangabe ufike ezulwini awuyubuzwa ngezinto ongatholanga ukuthi kube wawuthola i1 million wawuyokwenzani, ukube wawunikwe u10 minutes okukhuluma wawuyokwenzani. Kodwa kuyobuzakala ukuthi kulo 3 minutes owutholile wena wenzeni, kulo 3 minutes owutholile ukukhuluma wenzeni. Ngakho ngithi kuwe ithuba nethuba olitholile sicela ukuthi ulisebenzise kahle ngoba alihleli kodwa ithuba liyadlula. Njengamanje unabazali bakhona ekhaya, abahleli abazali bayedlula. Njengamanje unakho konke, unemali, unayo yonke into oyidingayo, kodwa leyo nto leyo ayihleli yedlula. Njengamanje usesikoleni, kunesikhathi la khona ozothola ukuthi wena usaqualify ukuya esikoleni, ithuba lokuya esikoleni selidlulile. Unomuntu othandana naye, umuntu othandana naye uthembekile kuye, uzothola ukuthi lelo thuba lelo selidlulile ngoba ithuba olitholile awulisebenzisanga. Ithuba olitholile udlale ngalo, uthola ithuba lokuphila. Number 1 wadlala ngalo, walikhudula ebafaneni, walikhudula emantombazaneni, walikhudula edakamizweni ngokuthi uhlangane nabantu ababi. Kodwa leli thuba elincane olitholile ilona eliyokuthatha likuse phambili. Kukhona inkulumo eyami le ithi use what you have to get what you don't have. If you have 3 minutes to speak, use that 3 minutes. Uma ngabe unemizuzu emithathu ukukhuluma njengoba nginikile isihlalo, kufanele usebenzise yona. Uma ngabe unesikhathi esincane uphilile, uphila iminyaka ewu21, awangabe usadlula ukuya phambili, sebenzisa leso sikhathi ukuthi abantu bebone ngathi uphila iminyaka, ukuthi makuthiwa wena ubusena 15 ubuna 20 bemangala abantu ngoba wena usebenzise isikhathi esincane ukwenza into enkulu. Ngakho ngithi sebenzisa isikhathi onaso ukuthola ongenakho. Bese ungakhohlwa usuku luka June 16 ngakulona usuku lokucelebrate nje kuphelele lapho, kodwa kunabantu abanikela ngegazi ukuthi thina sithole leli thuba lokuthi sizoma la. Kwakunemthetho okuthiwa Group Areas Act, uhlukaniswa abantu, kube khona izinto ezasetshenziswa ukuthi usho umthetho ukuthi akufanele nihlangane nize nibe bahlanu. Kodwa njengamanje ngoba kunabantu abachithekelwa igazi ngomhla ka June 16 1976, siyakwazi ukuthi sihlangane lana namhlanje kanje. Ngakho labo bantu indlela yokubahlonipha ukuthi usebenzise lesikhathi esincane, usebenzise lamathuba amancane nawo ukuthi uthole ongenakho. Uma ngabe wenze njalo angeke bekubambe nakude kuphela, nokufa ngeke kwehlule ngoba imisebenzi iyalandela. Sebenzisa isikhathi esincane, sebenzisa ithuba elincane olitholile, sebenzisa izinto ezincane otholile ukuthi uthole ongenakho. Facebook Mnikeni Mntungwa, Twitter @Mnikezi, bese uphinde ubheke na ku Google utype nje uthi Mnikeni Mntungwa ufaka uMNT uzothola izinkulumo ezikwakhayo. Na ku Facebook kuzoba njalo. Ithuba elinginikele lona elincane 3 minutes kodwa kimi likhulu ngoba khona abangalitholanga. Siyabonga. Washaya baba